Alright, Saturday Africa, Mzansi Gama ngosizibongo ngwashozi usizwe inkalakatha sizwe dindla suthu. Welcome to my YouTube channel, welcome to Sizwe West TV. Phambi kwami nginomholi ke lapho kwaZulu Natal we-Action SA baba ke uZwakele Mgcwango. Baba Mgcwango mhlambe kafuphi 1 minute ukuthi mhlambe uthi kafuphi ikuphi namhlanje benikwenza la ebenichaza mhlambe ke njengamaqembu lapha ahlangene ubenzokubikela lapha umphakathi. Namhlanje besihlangene singamaqembu ayingxenye ye-multi-party charter la khona sizonika abantu hlahlandlela ukuthi siwenza kanjani ukuqinisekisa ukuthi sisinqala sizinda ezoletha ama-services kubantu bakithi, ikakhulukazi uma ubheka isimo samanzi esibone safektha abantu abaningi nesimo se-railway. Uzokhumbula phela ukuthi kahle kahle ukuhambisa kwey'mpahla kuncike kakhulu kwi-railway line. So namhlanje bese uqinisekisa ukuthi njenge-charter uma sisebenzisana sokwenza kanjani ukuthi abantu bethole amanzi, bethole ama-services. Namhlanje silanje emva kwami i-bridge elokhulawa nge-disaster. Ngapheka ukuthi uhulumeni wathembisa ukuzela i-bridge leli kuzobe namhlanje kalungiswa le-bridge. That shows ukuthi yena sinohulumeni ongendaba kangakanani ngayela abantu bakhe. Namhlanje-ke soyikhomitha nje ukuthi as i-charter sizoqinisekisa ukuthi Okay, right. Sizoqinisekisa ukuthi kuyalungiseka inkinga ebhekene nabantu kakhulu, njengoba ngisho ukuthi inkinga yama-bridge nama-tracks e-railway, the network, it is a big problem. Mawubuka njengamanje, mawubuka iy'ngozi ey'khona emgwaqeni yethu ey'dalwa ama-truck zikhozwa ukuthi i-railway lane isivele yafa. Umbuzo okhona ukuthi kungani uhulumeni uthe uma ungena emandleni 194 destroy every infrastructure that was available kunokuthi sibuilde from kulebe kuvele ukhona. So namhlanje sizoyinika nje, sizonika abantu bakithi ukuthi baqinisekise ukuthi le charter yamaqembu ahlukene noma sihluka kangakanani ngembono yethu kodwa siyayikhomitha ukuletha intuthuko kubantu bakithi. Baba Mgcwango, ngizokuthinta nje kokuningi kokuhlukahlukene kodwa ngizokuthanda ukuthi uphendule kafuphi on the issue ethinta lapha. Ngiyazi ukuthi ngomunye wabantu aba-active kakhulu on the ground kodwa ngeke kwavela lapha. Ngiyazi ukuthi lokho engithinta manje akuhlangene mhlawumbe nawo kodwa kwenza namhlanje kuye kwavela lapha omunye obengumsakazi kaGasi FM ethinteka edabeni lokuxoshwa noma lokholelwa imali encane and kuye kwavela iy'nsolo. Ngiyafuna ukuthi uqinisekise mhlawumbe uyiphike ze-Action SA ukuthi zike zazama ukuthi zimu-oferishe umsebenzi uPenny waKaNtuli. Cha, angisho mfethu ukuthi into ebuhlungu kakhulu ile yokuthi abantu bakithi regardless ukuthi umuntu usebenza lokwenzayo kumele sibalekele ukuthi abantu bahluze emsebenzini, ikakhulukazi uma umsebenzi ozohamba ngendlela umphemba ahambe ngazo ebhasini zokuthi nemali benikezwa yona ibincane, ungaphila kanjani nemali ethi-contract. Kuyiqiniso ukuthi i-Action SA noma ngisho mina ngibe nakho ukuthi ngingenelele ukuthi asizakale ngoba ngibona usiza abhekene nalo. Ikakhulukazi angisho nje ukuthi bangahlangana ne-Action SA kahle kahle, yabona ukuthi uma umuntu uba nozwelo lezi lezenzakalayo ngeke ngidisclose okuningi ukuthi yini umuntu ayenzile noma asazoyenza. Kakhulukazi namanje ngidaba kaNongcebo nalo salisebenzayo uNongcebo Mackenzie nawo hamba uKhozini ngesimo esingabanga sihle. Nakhona futhi ngikwazi ukudisclose njengamanje ukuthi yini azoyenza ukuzama ukumsiza, kodwa ngakusho nje ukuthi khona esikwenzayo. Baba Mgcwango, ngakumina kokugcina mhlambe ungomunye wabantu njengoba ngishilo ukuthi khona kakhulu kwi-ground kodwa kunento ekashumi umhlazi wezepolitiki wathi useyahluleka manje ukuhlukanisa uZwakele Mgcwango oyi-politician noZwakele Mgcwango kumanje owehle wenyuka ehamba imicimbi ethinta omaskandi kanye nosaziwayo. Ubonakala lezi insuku wehla wenyuka nokhathi nomfukangoma nomcineka kanye namanye osaziwayo. Mhlawumbe kulokho okukhuluma okunjalo ukuthi ungayivikela uthini njengoZwakele Mgcwango ukuthi yes ngumholi wezepolitiki kodwa ngiyahamba ngixhumane nabantu kulo issue ethinta ukwehla wenyuka nosaziwayo, ungaphawula uthini mzala Mgcwango? No, I don't think ngiyivikele. Iqiniso ukuthi mina ngumuntu ophila impilo yona, you never, I don't change. Khumbula ukuthi before ube umholi umuntu emphakathini ngiyibhinqa nje ngeze kushintsha ukuba ibhinqa kwami. Mina ngabuthwa kwamandlakazi, inkosi kwamandlakazi, ngangikhona kubuthwa insizwa. So angena kumuntu ongathi yena ngiyinsizwa ngoba ngiyibuthwa ngoba ngivunulile, cha ngiyibuthwa ngoba ngabuthwa, uyabona. So ke manje angikwazi ke ukuthi ngoba sengumholi bese ngihlukane nala engisuka khona. Ngiyazazi ngisukaphi futhi ngiyazi ukuthi ngiyaphi ngoba egcineni mfoka baba ngisho lokho ukuthi i-mistake yenziwa abaholi ile yokuthi uma ugibela uyaphezulu
kumele siqonde ukuthi kusekune steps sokuqala osithathile. So awukwazi ukuthi ilada masugibele ngalo yaphezulu bese uyakhahlela, kumele ukukhumbule ukuthi uzobuya ngalo phansi ilada leli. So angikwazi ukusuka einsizweni ngoba vele ngiyinsizwa ngigwele kuzona ngiyibhinqa ngushintshe lokho. So ukuhamba namabhinqa into yami engiziyiyeke isho wathi wangifika phi nempilo ukuthi njalo ngiyibhinqa eshintshe lokho. Ngicabanga.